Isahluko11-Part 2 Lobubuzwe Sabufica Bunje buyoba nje sesaba Mathambo Amhlophe. Emsebenzini wathola ukuthi uTerry Lewis, omunye womaqhuzu babaphathi abasha, wayethanda ukumbona mayelana nemiphumela yokuhlolwa kukaMgubane. Kwamthusa kancane lokho ngoba wayezizwa uNgubane ukuthi akumphathanga kahle lokhuya kuhlolwa kwakhe. Wathemba nokho ukuthi abaseMelika bayazi ukuthi kuseNingizimu Afrika lapho akukhona eMelika lapho ulwazi luphuphuma khona. Kuningi okwakumhlebela uNgubane ukuthi lezi nguquko ezazize nezimboni ezintsha zazingaguquli nje amagama ezimboni ezindala kodwa zigenukisa yonke inqubo yezimboni zaseNingizimu Afrika. Ngemuva kokubingelelana nokubuzana impilo, uTerry Lewis, umqeqeshi wabaholi bakwa-Eagle American Amalgamated, wangena odabeni ngokuthi, "Mnumzane Ngubane, inkampani yethu ikhathazekile ngemiphumela yokuhlolwa kwakho. Siyathanda kabi ukukugcina kule nkampani, kodwa kungesisize kakhulu ukuba sikugcine kanti amakhono esiwalindele kuwe asizukuwathola. Ukuhlolwa kwakho bekuqonde ukuba kusitshele ukuthi kungabe wena ukuliphi izinga kulamakhono amathathu esivamise ukuwahlela ngokuma kwephiramidi. Kuphiramidi yamakhono sibeka amakhono okwenza phansi silandelise ngamakhono obudlelwano bobuntu, kuthi esicongweni sephiramidi sibeke amakhono okucabanga, conceptual skills. Sithole ukuthi wena uzacile kumakhono okuqala. Leli zinga alikhathazi kakhulu ngoba umuntu angakwazi ukushesha awafunde amasu okwandisa lolu lwazi. Ezingeni lesibili lobambiswano lobuntu sikuthole uyingcosana kabi kanti ezingeni lesithathu awukho neze. Lesi simo singawukhinyabeza umsebenzi uma singaphuthumi siselaphi. Uma isimo sinje, sizocela ukuba ufunde kakhulu ukuze ube namakhono esiwadingayo." Empeleni yikuphi inkampani ekhala ngakho Mnumzane Lewis? Mina bengithi ngisaqhuba ngendlela ebesiqhuba ngayo kule minyaka eyi-15 eyendlule. Uqinisile ukuthi wena usaqhuba ngaleyo nqubo yenu endala? Ayisasebenzi leyo ndlela Mnumzane Ngubane. Indlela owaphendula ngayo ababekuhlola yakukhombisa ukuthi awukaboni ukuthi izinto sezishintshile manje. Phela le nkampani isigaya ngomunye umhlathi manje. Angithandi ukuba ungizwe kabi John, kodwa ngoba ungumuntu ohlakaniphile ngeke uthi ngiyazikhukhumeza uma ngikutshela ngamaqiniso enqubo yethu. Thina baseMelika sinenqubo yokuthi kuthole okufanayo, kusebenzise bese uyakutshinga uma sewuwenzile umsebenzi wakho. Singabantu abakutshingayo okungasasebenzi. Yikho ndoda sinamaphepha okusula amakhala, okusula izandla, izinalidi zokujova ezisebenza kanye zilahlwe, kanye nezinto eziningi zepulasitiki kanye nezamaphepha kanye nezenkomishi zamaphepha. Silandele inqubo yokutshinga. Size sibe namapuleti amaphepha. Ngiyathemba uyangizwa. Wayemuzwa kahle uNgubane futhi kwamethusa ukubona ukuthi naye uNgubane ndimini angahle atshingwe kwadoti uma le nkampani ingasawuboni umsebenzi wakhe. Waphendula ngokuthi, "Ngikuzwa kahle Thela, futhi nami ngiyakubona ukuthungeleka kwale nqubo yenu emhlabeni wonke jikelele. Kuhle uma ukubona lokho ngoba kulapho lesi sigodi sasemhlabeni siya khona. Kuqala abantu babebuka ilanga liphuma bathi kuzobanda noma lizona namuhla. Yindlela endala leyo. Namuhla sisho lingakafiki iviki sithi ngoMsombuluko liyokuna, ahle namazinga okushisa. Kuthi ngoLwesibili kube nje. Asimeli ilanga ukuba liphume, kodwa ngokubuka izimpawu ezithile singasho ukuthi lobe linjani izulu ngoMsombuluko. Leyo yintuthuko yoluntu. Kunjalo nasemsebenzini esiyenzayo. Ngokucwaninga izimpawu ezithile singasibekezela sisihlandlalele isivuno somsebenzi esiwenzayo. Ukubikezela nokuhlandlelela
yisisekelo nenoni lempilo yanamuhla. Thina nawe njengamakhanda alomsebenzi wakwa-Eagle American Amalgamated sifanele ukuba phambili ekubikezeleni ngesivumo sethu. Angazi-ke noma wena ubona ukuthi uyakwenza yini lokho. Wakubona kungamsiza uNgubane ukuba akhulume iqiniso wasethi cha mina Terry ngimele ukuba ilanga liphume bese ngisho ukuthi mangithathe isambulelo ukuze kuthi uma lina ngingabi namanzi. Lihle iqiniso John, kube nokho ukuthandabuza ngoba kugcuca kuntuluntulu yamanangananga. Lobu buholi bokulindela ukuphuma kwelanga ngobuholi obuza ngemuva kanti ubuholi obudingwa isikhathi samanje ngobuholi obuhamba ngaphambili. Ziningi zona izinguquko esesingene kuzo. Sifanele nathi lapha eNingizimu Afrika sizame ukungena ngejubane ezinguqukweni singaze sizithole sesiphelelwe yisikhathi. INingizimu Afrika kuhle yazi ukuthi manje isingene emqhudelwaneni kazwelonke kwezomkhiqizo isiqhudelane namazwe anjengo-Japan, Taiwan, Singapore, Germany kanye noMelika. La mazwe kade alenyusa izinga lobuholi kwezezimboni. Uma lelizwe lifuna ukuba lifice lelo zinga kuzofuneka ukuba amafolosi alemisebenzi abe sezingeni elilingana nabaholi bakulamazwe esengiwabalile. Wathula uNgubane engakaboni ukuthi yena ungena ngaphi emqhudelaneni waleli lizwe kanye namanye amazwe. Kuyo yonke impilo yakhe yena wayezicabangela ngeNingizimu Afrika, ezizwa ephelele ngokwenza kwakhe kuleli lizwe. Lokhu kungenisa abahwebi bezindawo zangaphandle kwase kungenise lelizwe kumiqhudelwano kazwelonke ngendlela ayengayiboni kahle. Akathandanga ukuphawula kakhulu ngoba yena wayengakaswabuluki kulezi zinguquko futhi wayengazi noma uyalithanda yini leli jubane labaphathi baseMelika noma uyawathanda yini amaMelikana. Ekubona uLouis ukuthi uNgubane udidekile wathi, ukudutshwa kwaleli lakini Ngubane kunibambezele kuzo zonke izigcawu zentuthuko. Ninefa elihle kuleli zwe lenu John. Ninengcebo eningi yemvelo. Intuthuko manje ayisayi ngengcebo yemvelo, kodwa iya ngengcebo yengqondo kanye nokucabanga. Thatha nawa amazwe anjengo-Japan. Awanayo ingcebo yemvelo enjengedayimani noma igolide, kodwa ahamba phambili kwezomnotho ngoba eqikelela ukuba athengise ulwazi kanye nokucabanga kwako kulawo mazwe anengcebo yemvelo. Njengoba manje lingasadutshiwe lelizwe, kuzofuneka ukuba izakhamuzi zaseNingizimu Afrika zifinqe imikhono, zisebenzise izindlela zamanje zokuphila zokwenza kanye nokucabanga. Thina bakwa-Eagle American Amalgamated sizimisele ukuba senze konke okusemandleni ethu ukuba sinisize nithuthuke ngejubane elilindelekile kwezomnotho nezemakethe zomhlaba wonke, global economy and global markets. Uma nilisaphaza ifa lenu lodliwa yizihlakaniphi nibhekile. Mangibuyele kuwe ngokuthi wena uyathanda yini ukuba usale nale nkampani entsha bese sikufaka esikoleni sabaphathi? Kubuza uMnumzane Louis ebuka uNgubane ezinhlamvini zamehlo. Wathula uNgubane, wangaphendula masishane. Wayenezinsuku ezine ephumile ekhaya ehlala yedwa eMlazi. Wayengeke aphumelele ukuba manje ashiye umsebenzi ayofuna omunye ngoba kwase kuphethe abanye abaphathi. Omabuyemazweni bomdabu nabo babemtula imisebenzi. Kulapho abanye babo babebuye namakhono angconwana aphesheya. Yayingekho nje indlela yokuthi angashiya umsebenzi, kwazise futhi imisebenzi yayikhetha abantu abangakeqi eminyakeni engu-35. Kwathi lapho ephendula khona uNgubane wathi, khona ngiyathanda ukuba ngiqhube nale nkampani entsha,
futhi ngizimisele ukuba ngifunde izindlela ezintsha zokuphatha nobuholi uma ithuba likhona. Kulungile-ke Mnumzane Ngubane, ngenxa yezinga lokuphatha nobuholi okulo, inkampani izokunika amahora 3 ngosuku kuze kuphele izinyanga ezintathu ufunda ngokuphatha nokuhola. Inkampani yethu iqashe abaqeqeshi 2 abaseqophelweni eliphezulu, oDokotela Tim Mashinini noDokotela Nhlanhla Nduna Watson, ukuba bakusize kusukela ngale-8 ukuya kwele-11 zonke izinsuku. Khona ngingethanda ukukuphoqelela kulamakilasi. Ngiyathanda ukuba uyicabange kahle le ndaba bese unginikeza impendulo ngemuva kwezinsuku ezintathu. Angizidingi izinsuku ezintathu Mnumzane Lewis. Mina ngizofunda ukuze ngithole lamakhono adingwa yinkampani. Noma wena usho njalo, mina ngiyakunika lezi zinsuku ezintathu. Futhi nazi izincwadi eziyisithupha engizokunika zona ukuba uzifunde bese ungitshela ngemuva kwezinsuku ezintathu ukuthi uzithole zinjani. Lezi ezimbili zikaToffler, uFuture Shock Power Shift noThird Wave, yizo engizokwakhela kuzo kakhudlwana. Ezinye izincwadi zokuphatha yilezi ekaPeter T.J. ethi Passion for Excellence, kaBernice W. Noanes B. ethi Leaders, kaBess B. M. ethi Leadership and Performance Expectations, kaBlock R. ethi The Empowered Manager, Positive Political Skills at Work kanye nekaKhanta R.M. ethi The Change Masters, Innovation for Productivity in the American Corporations. Wayibuka le mcingo yezincwadi uBafana waxakwa nje ukuthi konje zivelaphi lezi zincwadi. Yena wayezifundele nje eyodwa incwadi yokuphatha nokuhola. Nakhu manje wayesefumbelwa ngenqwaba yezincwadi angakaze ezwe ngazo. Kudala wayeka wadlulisa amehlo ezincwadini ezimbili zikaPeter Drucker. Wayengakaze ezwe ngoToffler noBernice noPeters. Ebona uLewis ukuthi uNgubane wayenokudideka, wathi, "Ukhululekile kulezi zinsuku ezintathu ukuba ungenzi omunye umsebenzi ngaphandle kokungilungiselela impendulo. Ungavumi ukuba ukuphazamise umsebenzi kulezi zinsuku ezintathu. Ungesabi Ngubane, yazi ukuthi ukuphumelela kwakho kungukuphumelela kwethu. Yiba nosuku oluhle namuhla ndoda," kusho uLewis esukuma ukuvalelisa kuNgubane. "Sengathi ungaba nosuku oluhle nawe," sekusho uNgubane ephuma nezincwadi zakhe eqonda ihhovisi lakhe. Waziphenduphendula lezi zincwadi ezinamakhasi adlulile kwangama-500. uBafana wayengakuthandi ukwehlulwa yinto engakhulumi. Wazitshela ukuthi uzozihlalela lezi zincwadi kuthi kufika izinsuku ezintathu abeseziqedile. Waqala ngoFuture Stock. Wathi efika lapho le ncwadi ikhuluma khona ngejubane lamazwe athile lokwenza izinto, wema. Wafunda ukuthi abaseSaudi Arabia basemuva njalo ngamaminithi ayi-10, futhi nabamnyama baseMelika babenesabo isikhathi. Wafunda nokuthi amaJalimane ayasigcina isikhathi futhi ayabaxosha abantu abangasigcini isikhathi. Wavumelana nombhali ukuthi ijubane lokwenza izinto lalivininiza kakhudlwana kumaMelikana. Nakhu manje umMelikana wayemhlohloloza ngemfumba yezincwadi eziyisithupha ethi makaziqede ngezinsuku ezintathu. Ingane bona esikoleni kanye naseyunivesithi babethatha unyaka wonke befunda incwadi eyodwa. Futhi nakhu wayesephindiselwa esikoleni izinyanga ezintathu ukuyofunda ukuphatha nobuholi. Lesi kwakuyisivinini sokwenza. Akabange esadlula ekhasini lama-36 uNgubane ngoba kwakhala ucingo waliphuthuma ethi makube kukhulu okwakumdinga. Phela wayeshilo ukuthi ngaphandle uma kukhona oshonile noma kuthiwa ihhovisi liyasha, aze angaphazanyiswa. Eselubeke endlebeni wavuma ethi yebo, yebo, yebo,
kulungile, kodwa azi ngaphakathi ukuthi ayikho into elungile. Wathi lapho elubeka phansi ucingo, wabamba ikhanda ngazo zombili izandla, wademelayisa. Ukuthi umkakhe uyeza uzombona kwavusa intukuthelo nokwenyanya okunesichitho ayengakaze asizwe empilweni yakhe. Kulezi zinsuku ezintathu ezedlule, uNgubane wayesezifunze ukumenyanya umkakhe. Imidlinzo yakhe yayibutha onke amaphuzu akhe ayezinengiso, eyenza izinganono zokubhodloza amanembe othando olwalungahle lube khona enhlizweni yakhe. Nakhu manje lo mamthimkhulu wayezomhlokoloza. Kancane kancane zeza izigi zisho ukuthi lo muntu ozayo ugqoke amaxhumela. Kwathi lapho ephakamisa amehlo uNgubane wambona uPopi engena. Wayengakaze aqaphelisise uNgubane ukuthi kanti ingaphansi lesilevu somkakhe laselinebika lokuthi iminyaka isihambahambile nokho. Wabona sengathi nemicondo yayisiqala ukomelela, ikhombisa ukuthi neminkantsha isibovu. Wathi angangena uPopi wasevala umnyango wathi, "Sawubona mnyeni wami, unjani?" "Sawubona Popi, ngiyaphila, wena unjani?" "Sawubona bani?" "Mina ngithe sawubona mnyeni wami, wena uthi sawubona bani?" "Ngithe sawubona Popi." "Angiyena uPopi mina, ngingumkakho, angikwazi lokho mina." "Ungathini ukuthi awukwazi lokho Ngubane? Phela thina nawe sihlale iminyaka edlule 20 singoPopi nobafana. Kungeke ukuthi namuhla sesehlukene bese ngiba ngumnyeni wakho nawe ube umkami. Thina nawe singoPopi nobafana kwaphela nje. Angiboni ukuthi uze lapha uzongibuza ukuthi mina ngithi wena ungubani. Kunganjani ukuba ungene odabeni ngoba ngimatasatasa kabi Popi? Izinto zingimele kabi lapha emsebenzini." Wathi ukusondeza isitulo sakhe uPopi wasethi, "Manje bafana ngize lapha ukuzothi masiyeke lento yethu yokuziphathisa okwezingane sibadala kangaka. Angiboni ukuthi kukhona into engalungiswa ngokuduba. Khona ngiyazi ukuthi nina kwaNgubane nihlala ngokuduba. Izinto zoniwa ngomlomo zilungiswa ngomlomo futhi. Kuhle thina nawe sihlale phansi sibonisane silungise lokho okonakele. Awukwazi ukuvele udube uphume ngomnyaka ungishiye nendlu nezingane. Akukho esingakuxoxa nawe Popi. Singahlulwa yini mnyeni wami? Singahlulwa ukuthi mina nawe siyizingane, asivuthiwe neze. Yini esekwenze ukuba ubone ukuthi asivuthiwe ngemuva kweminyaka engama-25? Kuningi kaPopi, awukusho nje okumbalwa ngizwe ukuthi kuyini. Ukube wawuvuthiwe ngabe awulishiyanga eMlazi iBhayibheli owaliphiwa ngumama. Awu kahle mnyeni wami, wasuvusa indaba endala kangaka. Mina angisalazi ukuthi lasalaphi iBhayibheli likamama wakho. Akungimangalisi ukuthi awazi lasalaphi leli Bhayibheli ngoba ngelikamama wami, hhayi umama wethu. Eqinisweni thina nawe asikaze sibe yinto eyodwa. Angazi nje ukuthi uyaphi lapha ngoba phela lokwehlukana kwethu yinto owawukade uyibumba Popi. Singaba yinto eyodwa kanjani wena ungikhunga kule milando yakini nakumaBhayibheli akini? Singaba yinto eyodwa kanjani wena uhlala ngokuduba uma kukhona ongakuboni kahle? Nakhu manje awusahlali ekhaya ngoba ngithengele izingane imoto. Uma ungayifuni imoto buya ekhaya sizokhuluma siyithengise imoto. Sihambile isikhathi manje Popi. Ngisho ungaze uyithengise imoto ngeke usule lo monakalo osowenzekile ezinganeni zethu laphaya ekhaya. Zingeke ziphinde zilunge lezi zingane zethu. Manje uthi masenze njani mnyeni wami? Ngithi masiyeke zilimele ziye etsheni. Masiyeke zilime ziye etsheni. Phela igeja libanjwe yisiphukuphuku. Noma ngonile ngathengela izingane imoto. Angisona isiphukuphuku bafana. Lichoshwa libhekile Ngubane. Angiboni ukuthi uma mina ngenze iphutha kufanele ukuba ungibize ngesiphukuphuku. Angizange ngithi wena uyisiphukuphuku. Mina ngithe igeja libanjwe yisiphukuphuku. Uma likulingana leli kepisi ligqoke Popi.
Uyabona, ayikho into engiyibonayo bafana. Thina sizukuncenga ukuba ubuyele ekhaya. Uma ungathandi ukuba ubuyele ekhaya, ngizohlala nabantu bami, ngeke zingahlule izingane zami. Nami angishongo ukuthi bazokwehlula abantwana. Ukuba mhlawumbe ucabanga ukuthi mina nezingane zami sincike kuwe, ngaphandle kwakho sizokhuma inhlabathi. Cha, akunjalo Mbumvu, kulungile, sengiyahamba. Uma wena ungabuye ekhaya namuhla, uze wazi ukuthi indawo yakho isukuphelela. Angikaze ngibe nendawo laphaya kwakho bhuti. Indawo yami yathathwa ngubukhulu bakho nemihlangano yakho 8,000 kanye netheku lonke, okuyilona wena oliphilelayo. Mhlawumbe uzothi ungayeka ukuphilela ukujabulisa itheku Forget it bafana. Mina ngingowase-Lamontville, ND. Wena ungowase-Mpaphala, NES. Ngehlulekile ukukukhipha lobu bupulazi bakho kule minyaka engamashumi 20. Ziqinisile izazi uma zithi ukuthi ingqondo yasemaphandleni yisisekelo esibe empilweni yomuntu. Ukuthengela izingane ama-CDs namatheyiphu yicala kuwo. Ukubuya nebhakede le-Kentucky Fried Chicken kabili ngesonto yicala. Ukuphakamela izivakashi ngewayini yicala uma kuyithi besifazane, kodwa nina nabangani bakho niphuza amagalane ogoloko. Yini okungelona icala kwangubani? Akukho. Ukuze kuthiwe ngenza kahle kuhle ngibe ngumama wakho uMambhele, ngishaye izingubo ezifika emaqakaleni, ngibambe lezi zinkonzo zezililo zeminyaka zokufakaza zemidanso kanye nemisindo yemithandazo. Konje wathi umama wakhe kuhle ngifake ibhantshi njengaye? Cha bafana, ngiyenqaba ukuba ngumama wakho. Mina angisangene nakancane. Kulungile nina baseMpaphala, qhubekani nokusangana kwenu ngenkono. Mina Poppy Rachel ngizolilandela ngokukholwa ngobuchopho bodwa, hhayi ngemizwa engaqoqiwe. Wajeqeza uNgubane wathi, kahle Poppy, yehlisa izwi. Bazothini ozakwethu bekuzwa ungithethisa? Kulungile, sengizwile. Anginandaba nozakwenu. Cha, awukezwa lutho bafana. Asikangeni odabeni olusixabanisayo. Bengisalufudumeza nje lolu daba. Indaba yeBhayibheli laseMpaphala iyangidina bafana, uyezwa? Ungathula yonke le minyaka ungangibuzi ngeBhayibheli laseMpaphala bese uzongibuza namuhla. Ekuzwa lokho bafana kwathi tshu, iminjunju wakhumbula unina. Inkumbulo kanina yamlethela umunyu, walizwa ingaphakathi lakhe selihuba. Kwala ukuba ahubele ngaphakathi, wazizwa esephimisela amagama. Yize uPopo wayelokhu eqhubekile nengevu. Kwathi lapho eliqinisa izwi, amagama ayewahlabelela ezwakala. Wayehlabelela ethi, bafana, kuzoba nje, kube nje, uma singathandazi, uma singathandazi, uma singathandazi. Lo mculo waqhubeka wasuphelezelwa izinyembezi ezase zilunguza emehlweni kabafana. Ubuhlungu ayebuzwa kwamxosha uBafana, waselacuka eyongena kwelinye igumbi, kanti uzophumela ngale eyongena ekhishini ashaye achithe. Walinda uPoppy kwaze kwacaca ukuthi ubanjiswe udomo. Ukufuthelana kukaPoppy kwenza ukuba aziqoqe zonke izincwadi ayezifunda uBafana. Waphuma nazo ngoba wayeqonde ukuba umyeni wakhe azilande ekhaya, khona bazoqhubeka nokuxazulula lolu daba lwabo. Kwathi sekuya kwesikabhadakazi kwamkhanyela uPoppy ukuthi umyeni wakhe akeze ukuzolanda izincwadi zakhe. Wahlala nokho walinda. Wayethi lapho ezwa imoto iduma izibani zemoto zisondela ngokwakhe athembe. Lezo zibani naleyo moto yayimshiya nembhuthuma yenkehlwane yendumalo. Lo muzikazi wabo wawungathi uyanwebeka, futhi kukhona lapho kungena khona amakhaza. Wawahlolisisa amafasitela kanye neminyango efuna izintunja ezazingenisa umoya, kodwa wangazithola.
UBobby Rachel Ngubane wayethukuthele ebile, wayengakuqondi kahle ukuthi uthukutheleni futhi uthukuthelele bani. Wayengamthukuthelele umyeni wakhe, wayekade amehlisa wambeka ezingeni lezingane zakhe zona ezaziganga nje ngoba zingavuthiwe. Okuningi okwakulokhu kumnyenyezela ukuthi abantu basemapulazini ngoklamukleshe izinto ezingavuthwa. Umyeni wakhe wayeqhiyeme ngo-BA kusukela ngo-1972 yena eseno-JC, nakhu manje useno-MA. Impela kwakukhona okungahambi kahle ngomyeni wakhe, akathandanga ukuthi ngufuzo. Wathi makube yindawo akhulele kuyo, wayithukuthelela le ndawo yaseMpaphalo. Le ntukuthelo yazemboza iziphosiso zezingane zakhe ezazingakabuyi ngesikabhadakazi, yize zazithembise ukuthi zizobuya ngele-11 kuSihlwa. Ngenkathi ephuma kwa-Eagle American Amalgamated, uNgubane waqonda kuleli hhotela elizungezayo elisemtateni. Wayesaziwa kuleli hhotela ngoba kwakulapho ayebungaza khona nabangani bakhe. Bamangala bebona efika yedwa uNgubane kuleli hhotela. Wazijikijela esitulweni uNgubane, amehlo akhe wawaphonsa olwandle. Wayidedela imicabango yakhe yalobiza emikhunjini ayeyibona ilifulathela lelizwe lakithi. Ingaphakathi lakhe laqala ukuthi uyadela wena osulapha. Empeleni imicabango yakhe yayintanta nje, ivumela yonke imimoya nemisinga ukuba izitapele kuyo. Yikho lokho okwenza ukuba alikhohlwe newayini elalibekwe phambi kwakhe nguMonalisa. UMonalisa wathi, "Lwaluhle lolu suku Mnumzane Ngubane, kwangathi uhamba wedwa nje namuhla Mnumzane." "Cha Monalisa, angihambi ngedwa, kodwa namuhla ngihamba nami nje zwi. Namuhla angilindele muntu, angifuni muntu, kodwa ngizifuna mina uqobo." Wawubuka lo mfanekiso kaNgubane uMonalisa waphika ukuthi kungaba ungubane lona. UNgubane amaziyo uMonalisa kwakulinoni letheku, isibani sezivakashi ezazingumngisa okwezimxwabusi zingunga ilambu kuSihlwa. Waqhabula kanye egilazini yakhe yewayini wasecela ukuba uMonalisa amlethele ucingo. Washayela uMagnovic wamnxusa ukuba ukuthi ngedina amlethele izincwadi zakhe zonke ezisetafuleni ukuze azifundele lapha emtateni. Waxolisa ngokuphuma ehhovisi engasabikanga uMagnovic. Wahlala-ke elindele uMagnovic ukuba amlethele izincwadi. Ngaleyo nkathi wayelokhu ebuka amajuba kanye namadada ayezizulela emtateni. Wayezibona izithandani zingena kuleli hhotela. Waqala ukuzibuza ukuthi yini bona benoPopi bengazikaze babe nothando olujulile. Wakuvuma ubafana ukuthi naye wayenecala kulolo thando lwabo ngokwehluleka ukuba yindoda ngobaba yikhanda lomuzi. Wavuma ukuthi wayethi naye uqhuba isilungu, kanti usedala isibhobo esamdida uPopi waseba nguntozonke kwaNgubane. Waba ngubaba, umama, ikhanda kanye nentamo kanye kanye. Wavuma ukuba uyise nonina babemnike izikhali, kodwa yena wazibeka phansi ngoba engafuni ukuba aphoxe uPopi, ingane yaseLaxi. Ukufika kukaMagnovic kwamthunuka, kwabethela ezinye izipikili emanxebeni kaNgubane ayevele opha. uMagnovic akazitholanga izincwadi, kodwa wathola incwajana ethi uPopi uhambe nazo izincwadi waya ekhaya eLalucia. Wazama ukukhwezela umfudumalo kaNgubane uMagnovic, kodwa kwanhlanga zimuka nomoya. uNgubane manje wayesekhathazwa nangokuthi akanakuphumelela ukuba afunde izincwadi alungiselele usuku lwesihlanu. Wazitshela nokho ukuthi ngeke neze azilande izincwadi eLalusha. Wancama ukuba afane ayozithenga zonke. Inkinga kwakungukuthi wayengasawakhumbuli